kamu tshwanteng ya hasedi Tjhelete kana. Yabona sila nje u2 bedroom othi mina na. Yaxolisake ukuphazamisa idili likaMkhekhe. Ngiphethe nangolo umngani wami. Alright, breaking news. Ufelisha Tabethe noBonkosi Tabethe bayaboshwa njengamanje baboshelwa i-possession, trafficking kanye nokushushumbisa isidakamizwa. Hayi man, hey, ngilapha mali. Stop. Masompusha wena. Safuna ukuthi mama mali wena. Hey, wena kubani wena? Niphushe njani wena? Nimphusha njani? Uyabona uma ungayeki ukuba ibhokholo. Ngizongezela inye icala ngaphethe kwalamacala nawo. Ukwenza lokho wena, Boyisa. Usayitsheni nhlonhlo kowe. Yena ndabana sayitsheni nhlonhlo ngiyithule mina nokuhlungeza uma wami. Ngiyazi ukuthi ubani lo. Felisha Tabethe, the Queen of the South. Umthakathinto wamthinto usuyigwaze ngowakho. Ncane ngokuyenza. Sambe baba.